Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele bafethu ngiphinde nginamukele kuphina kuphela nibole khona iZwida Media TV. Igama lami usibonga konke wakandwande njengoba nazi ke bafethu. Namhlanje ngihleli nensizwa la eniyithanda kakhulu. Abantu abaningi kabahlezi beyihleka lensizwa ngegigaba zayo mayivela lapha kwishow. Ngizomnika ithuba naye anibingelele. Ngikubingelele mfethu ngiphinde ngamukele khona la kwiZwida Media. Ya ngiyabingelela mfethu la kwiZwida Media. Ngiyacanga ukuthi iSouth Africa iyaphila njengoba nathi mina nawe siphila mfethu. Mfethu awutshela abantu abangakwazi kodwa abantu abaningi bayakwazi sesenzela nje labo nalabo abangakwazi. Angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongakwazi igama nesibongo. Igama lami nguSimpho Masondo. Umasondo lo ama-truck afa njalo ngolesihlanu. Mfethu sinawe namhlanje la sisendaweni yaseMtuba kunomcimbi abalandeli bagcoka amabahle bagqoke kahle abantu baphelele bajabulile kuwena kusho ukuthini lokho ke njengomuntu osebenza nalensizwa? Hayi mfethu ngicela kuyangijabulisa kakhulu nami ukubona mfethu abalandeli behlela imicimbi mfethu bese begqoka imbala yeqembu mfethu njengoba silapha nje kahle kade bekufuna neqhawe libe ingxenye yomcimbi kodwa ngezimo ezithile mfethu zokuba nebhizi alikwazanga ukuba ingxenye kodwa mfethu kungenza umuntu ayiqhenye mfethu ukubona abalandeli kwelakithi bezosupport umfana beyithanda into eyenziwa umfana mfethu enhle. Mfethu kwenye yama-episode kushuni kaMaskandi ngake ngakuzwa ukhala kakhulu ukuthi lensizwa ulwile beyivalela iminyango endaweni ezahlukahlukene wala wayilwela. Namhlanje silapha abantu bajabulile bonke kuthi kusho ukuthini lokho ke emva kwesikhathi nilwa nisebenza kanzima? Hawu mfethu ayikho indlela empumelweni engekho nzima. Ngicanga ukuthi nakho ukuthi ilokuzana indlela yentwana ithi ubanzinyana icindezela nani kwakuyisayini khona ukuthi iyogcina namhlanje uqhoqhobela uMaskandi njengoba nje iwuphethe uMaskandi. Ngiyakuzwa kakhulu mfethu. Bafethu nani lapha emakhaya niyazwela eyichazela umfo kaMasondo ukuthi ulwile kakhulu ebehamba nalensizwa. Namhlanje uyasiqhenya kakhulu ukuthi abantu bayamthanda umhlaba wonke, abantu bawujabulela kakhulu umculo wakhe. Mfethu yini esingakulindela kuyena uMthandeni kusukela manje? Ya mfethu umsebenzi wakhe njengoba abalandeli neSouth Africa yonke yazi ukuthi uyokhipha i-album entsha mangasipheleni konyaka igcoka melisha. Useyiqedile ke studio abantu abalindele nje ingoma enkulu eyona ezovimbanisa enhla nasezansi ngoDisemba. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu mfethu for isikhathi sakho. Hawu ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyabonga. Babukeli lapha emakhaya ke nihlale khona la ku-TV enihamba phambili niyazi ukuthi sinilethela zona ishisa awuphinde ke ngibambe evidweni elandelayo.